Oke wayikhulekela ayibekho uzikhulekela egameni likaJesu uzicela ukuthi zifike noma zingafikanga kodwa bakhona abazozithola ngoba isizukulwane sesethembiso sikaNkulunkulu bazalwane. UNkulunkulu ongathembisa ngenzi, uNkulunkulu uthembisa abazalwane abeseyenza. uNkulunkulu akawaqamba amanga umuntu into ayishiya uNkulunkulu sazoyenza. Angikhathazwa ukuthi mhlawumbe babajwala kungaphela iminyaka emingaki kodwa into eshiyo nguNkulunkulu usazoyenza. Lapho uNkulunkulu efuna khona uzaba khona. Kunendoda bamajola eke yathunywa nguNkulunkulu eyithumela iniva kodwa yasizama ukubaleka kodwa lapho uNkulunkulu wayifuna khona yabonakala isikhona. Sinomoya ongcwele esahliwa nawo. My God, Umsebenzi kamoya ongcwele iwona phela osifunela izinto ezisifanele. Ah. Ngoba ngithe ungagcwala ukuthi ukhwaya eceleni zenu. Umoya ongcwele uyahlunga ke ukuthi lokhu kufanele, lokhu akufanelanga. Ah. Uyawufuna nje imiliyoni lelotho angeke ulithole umoya ongcwele enga-approvanga. Amen. Ayibo. Awukwazi ukuthola. Awukwazi ukuthola. God, Ngoba yes. kwesinye isikhathi uma engakunika cishe mhlambe ungashona. Ayibo. Ungashona. Uma engakunika ngenxa ukuthi awuzukwazi kwakuliphatha. Yeah. So ingakho enomsebenzi ukuthi asibhekele kuthiwa uyabubula. Yes. Uyasikhulekela kodwa ngongaphimiseli Yeah. ukufunela izinto ezisifanele. Awuyasinxusela. Uyabona uma ubona ngempela ungakutholi kushuthi uNkulunkulu uyabothi ngempela awudeserve ukuthola lento. Yeah. Ungayithanda kodwa ke angeke ifinyelele kuwena. Ifinyelele komunye ngoba uzokhona ukuyihandlisha leyo into. Yeah. Uzokwazi ukuphilisana naleyo into Yes, esenikiwe Lord. yona. Ungasiphathi kabi ukuthi akona konke esicelayo futhi ngempela ngeke kube uyibona konke esikutholayo Yes, ngoba Lord. ngeke simdumise siyokhohlwa. Abanye bathi bangama kahle bavele bathe kungcono no serious. Hey. Athi umuntu bengihlupheka ngesikhathi ngisakholwa. Yeah. Angayibuza ukuthi ngesikhathi bekholwa noma Sonke. ngoba